Vula! Samkelo! Samkelo vula! Nazo. Nomuntu wami, nami nginowakho. Ngangcono umuntu athole umaqondana wakhe. Balo ngikhuluma into engingayizwa kahle. Ye wena nja. Ngifuna uMkhize. Mkhize. Hayi, uba kombe lo langilahlele lo gama ungikhumbuza uba lo. Awuye kungenza isilingi. Wazi kahle ukuthi ngizonika uNomsa, wena unginika uMkhize. Sisi wami, athi khona le number wrong la. Lalela la wena. Yabo uma usuqedile ukuba usomahlaya, ngikusendela i-location. Mina ngizophatha lo muntu enimfunayo nephoyisa, wena unginike uMkhize wami. Sezwana? No, no, no. Lapha, lapha. Bengithi mengikubona, bengithi ngizokuhlanganisa nokhokho bakho. Amduli! Mkhize vula! Hayibo! Hayibo wenzani la wena? Wenzani manje? Wena wabulala ubaba wena. Hayi. Sekuyisikhathi sakho-ke manje. Ungenzi into ozozisola ngayo ndoda. Beka phansi isibhamu. Beka phansi isibhamu. Wena wabulala ubaba wena. Yazi kube uyazi baba kuthiwa yinja kanjani ngabe uyenza lento oyenzayo. Wena awumazi ubaba. Awumazi ngendlela engimazi ngayo. Futhi awumazi nhlobo. Okusho ukuthi usisi wakho akakutsheli lonke iqiniso, eh? Qiniso lami. Uyakutshena kodwa ukuthi ngendodana yabo bakho yokuqala mina. Ungazohlanyela wena. Baba engenayo indodana yomdlwembe njengawe. Hlisa umoya ube phansi isibhamu. Tshene lonke iqiniso ngoba kubona ukuthi okusho awulazi. Siyahamba lesile. Wena siyasangana. Sesiya kwisitolo esincane, hayi kwisitolo sokucwela. Bonile mjithu uthi ucishwa sidubula. Relaxa boy. Uyabo? Lesikhwama ukuthi sigcwele. Iy'ngane boy zobe zilapha la siyakhona. Yazi wena udinga itherapy wena. Ngena ngoKhokhoba Road baba. Wangasemaphoyiseni sababoshile. Relaxa man. It's called hiding in pain. La maphoyisa siyakhona ngqo e-police station wenza ama-affidavit. Ngeke nje baze bacabange lapha kini. Labantu ababafunayo ibona ngqo laba abaphambi kwakho. Yazi wena uhlanya ngempela manje. Bayabuyisa ama-thousand. Bayabuyisa ama-thousand. Lalela man. Boy, thatha lo cwebe lo ufake ku-plastic omnyama, plastic beam, yes. Then ukubeke lapha e-toilet nabanye odoti, yes. Then sob-check after 3 days. Sure. Hayi ndoda, kungcono uhambe uyolala. Mawulele awuphuzi chaos. Hawu mana, wena nje ubungashongo ukuthi ngehle eHineville. Mina ngehle esitobhini sesibili ke. Ish, ayingeke mana, ngenze njani ke mina? Okay, it's fine, kulungile. Ngizozama ukuthola ulift lana. Ey kodwa nawe ma, ayingeke. Ayi, all right, bye bye. Sorry bhuti wami, sorry. Uyaphila kodwa? Uyaphila njani my sister? Ngiyaphila, ngicela ukubuza, wazi kaThomas Street? Eh, yazi kusakudana ke kunala. Yo, ngathi izobe umqantsiki. Hawe ma, ngekwazi ngipha ama directions? Indaba yafikani my sister kule ndawo? Yebo, ngazi umuntu. Oh, hayi ukhona ngisho isikhathi engikwaziyo ngala. Kodwa ngikuphathisa isikhwama. Okay, king king. Ngiswele. Ubona nje ndani omnyama nje. Ngathi uqala ukubuza imibuzo eminingi-ke manje. Yazini futhi, letha la leyo foni. Babe ngikwazi unefoni yami. Letha la le foni. Akukho okunye okuphatha. Akukho okunye okuphatha. Ngisilime yazi. Angiphethe lutho. Right, awulimalanga ntombazana. Uyangala vele wena. Hawe ma uthatha ifoni yami. Ha ha ha. Hayi khululeka kulungile ngiyamazi vele lo masisaka ukuthi uhlala ngizokutholela yona. Uyangalapha. Wena ngiyaka Sugar Street manje angazi umuntu lani bethi uyangidirector lesilima. Ha ha ha. Kude kanje? Hey kude kakhulu lapha. Akekho umuntu omaziyo mhlawumbe la elokishini ongafisa kuyena ikhanda banamhla. Amateksi awasekho ngalesikhathi. Angekho ngazi umuntu lani. Eish, ayikuthanda ukuba kude kodwa ke ngizowazi ukuthi ngihambe nawe namhlanje lena uvuke ekuseni uhambe uye ekhaya. Uthe ungisizile bangazi umuntu lani. Sami. Sanibonani, igama lami uLondeka Makaduma. Ngivule ispa, iLondeka D Spa eHimeville ka-House 329. Ngiyacela ningisupporte, ngicela support yenu. Ngivule ispa njengamanani aphansi, i-full body iyi-hour iwu-250 nje kuphela. Ngiyacela isupport yenu. Sangashelwa wena lethanda. Uyazi nawe ingalo mthetho ayirisk and benibhizi nani nomngane wakho vele. Ntomthetho ngaphandle kokuvashela uma wakho akho kuningi. Usenama-jokes kodwa lale bekunerobhari esitolo sobucwebe and for some reason ngiyazi beni-involved. Angazi ukhuluma ngani? Endoda yabo kwamanje ngisaku-rest mode yami ngisayichiwawa ungafuni ngidine ngiphenduke i-pitbull. Hayi bengicabanga lo thinga lomthetho udinga okuncane nje ukumanzisa umphelo. Yeyeni bo uzama ukubribe iphoyisa. Hayi kanti lutho bengithi lokho okuncane nje bengingakusiza. Wathi ngibo awuzwile. Hayi ungile mfethu angiyolali siyobuyela ibonane ngelinye ilanga. Yeah, post up head. But I run time with the stick on cam. Niggas start shit, missing me and get red. Two, shoot up, I'm feeling like Bane. One, two, three, four, 76, 100. Azonke ndoda. Hayi, namhlanje sibuya naye umama. Ngizomlanda mina myself. Ithaveni. Kodwa kumele ngiqale ngichathe kuqala. Uma ngingageza late. Ya, vele ngihlala ngedwa. Bazobona ukuthi angigezanga ngokuthi ngithathe umcathulo. Yo, eyi, ngiyagqila. Yini futhi manje ngoba uyabona ngibhizi? Oh, sorry, ngingu-detective Asanda Mhlophe ngisuka khona eKingdom. Manje? Oh, besekutshenile ukapteni wakho ukuthi sezonina manje futhi wakho. Wey, badlali ngabo ngiyathola ngaphathini. Oh, bekungcono mhlampe umthinto ocingweni. Yazi uthini inombolo yefoni yakho yamcishile. Hawu, ngike uqede kudlala igame nje manje. Awu, kulungile, angina-airtime, usuyajabula. Hello mphathi, kune-children ekhona la ithi ufuna uma wayo. Kanjani manje mphathi ngoba ngicela ngingamphathi nomuhla mina? Hayi kulungile mphathi ngoba vele siphethe wena, ngiyabonga. Fresh welcome to Himvini. Oh, asithembe ukuthi sisebenzisana kahle. Siqede bonke ubugebengu bale ndaweni. Ngiyakuzwa. Kulungile. That's good. Yena. Hawu Mbali mntanami. Uphumaphi? Kade ngikufuna sengize ngabikela namaphoyisa. Eyi ma, kuningi okusebenzekalile nje dathi kuhlalele phansi. Okay. Hamba unpack isikhwama sakho ke uthi uphumule sobuye sixoxe. Okay. Yo. Ingane manje. Awuvele kancane, vela kancane, awucela uvele kancane, vela kancane, awuvele kancane, vela kancane, awucela uvele kancane. Hayi, ufuna mina fake imali. Yazi ngisathi ngiyachatha la. Hayi ndoda awuzicuphi isikhathi no. Hawu, awukingani bo? Hayi phela ndoda ngokujwayelekile umuntu uyanuka. Atshela ukuthi akangeni. Akavele angene nezivalo nje emzini. Uyahleka. Nganje. Yeah.